entezayo danite ley khona intezayo ngathi umculo wesayoni khona intezayo jabula nhliziyo yami khona intezayo ngathi umculo wesayoni khona intezayo jabula nhliziyo yami ngiphethe into emnandi ukhilima wobuza uJehova usibawo aqine kakhulu amabhawo nginyusa amasokisi uqobuse number 1 unumber 3 ngeke silamane nje bafuna le mali bahlajelele ngeke sitholane nje khona intezayo ngathi umculo wesayoni khona intezayo jabula nhliziyo yami khona intezayo ngathi umculo wesayoni khona intezayo jabula nhliziyo yami bazongivakashela uLuyano noThabiso. Give me in. Over the phone. Ziveze bakubona.